ngomdumiso mhlengi wami Nkosi yami ingisiza ngimahlule usathani sitha sami. Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lomfowethu wethu uJesu Kristu. Ngiyambonga kuNkulunkulu nangalolu suku olunjengalolu olunye lezinsuku ze-lockdown lapho sivalele khona sihleze emakhaya nemindeni yethu singakwazi ukuphuma ngenxa yesimo esibhekene naso lapho kunesinhlaselo emhlabeni wonke. Enhlizweni yami ke ivuke njalo ukuthi inhlaselo lene khona uNkulunkulu eyidedelile ngenxa yezizathu anazo. Uyabathanda abantu uNkulunkulu kodwa into angayithandi kubantu isono. Okwenza ke adedele ulaka lakhe ngezikhathi ezithile ukuze abantu bakwazi ukuphenduka. Bathatha isinqumo sokuzinikela kuJesu bavuma izono zabo. Uma benze njalo inkosi yakubuyisela umusa. Ibahawukela abantu noma kadinga kuthengeke ibahawukele kodwa iphinde ibahawukele. Noma kadinga sabathandile iphinde ibathande. Okusenhlizweni yami kakhulu kulolu suku ukuthi ngidlulise phakathi kwenu umyalezo uNkulunkulu awubekile enhlizweni yami. Okokuqala ngiyafisa ukusho ukuthi abantu ababazalwane ibandla likaNkulunkulu, abantu abathengiwe ngegazi likaJesu, abantu abazuziweyo, abantu abakhethiwe phakathi kwabantu ababhubhayo, bawuhlobo oluhlukile emhlabeni olungafani nabanye abantu. Encwadini kaEsther chapter 3 uverse number 8 uHamani elithi iBhayibheli wayisikhulu enduna enkulu yenkosi yezwe. Lithi iBhayibheli lami uthi umekhuluma kukhona isizwe esithile esihlakazekile sisakazekile phakathi kwabantu bezifunda zonke zombuso wakho. Nemithetho yabo noma imithetho yaleso sizwe yahlukene kunemithetho yezwe nezizwe zonke. Futhi asigcini imithetho yenkosi. Ngalokho akufanele ukuba inkosi isiyeke leso sizwe. Uma kukuhle enkosini makulotshwe ukuba sichithwe. Ngiyakukhokhela amathalenta ezinkulungwane eziyishumi esiliva ezandleni zabenza umsebenzi wenkosi. Ayiswe esikhwameni senkosi. Inkosi yakhumula indandatho yayo esandleni sayo. Yayinika uHamani indodana kaHemedatha Agagi isitha sabaJuda. Inkosi yathi kuHamani isiliva liyakunikwa wena nesizwe futhi ukuba wenze kuso okuhle emehlweni akho. Cela ukuvala amehlo. Siyabonga baba wethu ongcwele ekseni ukuhlangana nezwi lakho. Thatha ilungelo ngalo uzambule ngoKristu Jesu omgcobileyo.
Amen. La kule ndaba esiyitholayo sithola into esimangazayo yokwazi ukuthi emhlabeni abantu abakholwayo babizwa ngesizwe esisakazekile, esihlakazekile, esikhona emakhoneni onke ombuso. Lesi sizwe kuthiwa imithetho yaso ayifani nemithetho yezwe. Indlela esiphila ngayo, siphila ngendlela ehlukile. Asilingisi izwe, kodwa siyisizwe uNkulunkulu asimisile ukuthi sikwazi ukukhazimulisa igama likaJesu. Enhlizweni yami ke ngisamile ngidlulisa lo myalezo nihleze emakhaya. Ngiyafisa ukusho ukuthi uma uya encwadini kaGenesis uchapter 31 uvesi unumber 30 wakhona, kukhona indatshana nje la encane engiyithandayo. Ikhuluma ngoJakobe ebaleka komalume wakhe esebuyela ekhaya, ebuyela koNkulunkulu bakhe, ebuyela ezweni lakubo lapho ayebaleke khona, ebalekela umfowabo Isewu, ngoba wayekade ethole ilungelo lokuthola isibusiso sobuzibulo. Lithi iBhayibheli uma likhuluma lithi njengalokhu ke manje usulangazelela nokulangazelela indlu kayihlo, ulangazelela ukukhonza onkulunkulu bakho. Uvesi 30 wakhona unombuzo uthi, pho webeleni izithixo zami, onkulunkulu bami ubathatheleni? Lokhu kufakazela yona le ndaba esikhuluma ngayo ngala, ukuthi kukhona isizwe esinemkhuba eyahlukile. Kuyaziwa ukuthi abantu abalandela uJesu abafani nabantu bezwe, bawuhlobo olukhethekile, uhlobo lwabantu olungadingi lihamba nonkulunkulu bezwe. Kodwa wayenenkinga la uLabani, ethola ukuthi nanku akasekho uJakobe, yena uselahlekelwe onkulunkulu bakhe kade eguqa kubo, onkulunkulu bakhe abashisela impepho, onkulunkulu bakhe abenzela imhlatshelo, banyamalele, bahamba uma kubaleka lo muntu osebuyela ezweni lakubo. Nanamhlanje izwe liyelimangale uma lithola izinto kubantu abakholwayo zabo, libuze ukuthi hawu nhloboni yokukholwa, napa laba bantu befana nathi, awukho umehluko phakathi kwabo nathi, bagqoka njengathi, benza imkhuba njengathi. Uma sijola thina basezweni, nabo bayakhotshipa ukujola okuphucuzekile. Uma thina bezwe sifaka ama-braid ekhanda, sihlobisa iy'nwele zethu, nabo bayafana nathi. Uma thina bezwe sigqoka amabhulukwe sabesifazane, nabo bekholwa bafaka amabhulukwe.
uma siruja sifaka udaka emehlweni, sifaka inkophe zokuchunywa, sifaka inzipho, senza yonke into. Nabo balingisa thina bayafana nathi. Kukhona indoda ebuzayo ithi, pho uma usukhumbula ezweni lakini, izithixo zami zifunani kini? Ngiyakhumbuleka ukuthi kuleyo ndaba yatholakala kuGenesis 30, uma sebexoxa noJakobe uLabani, uthi-ke uJakobe, sheka yonke indlu, bheka, kodwa umuntu ezotholakala kuye izithixo zakho angeke asinde, angeke asinde. Lithi ngeBhayibheli wayesecheka uLabani, wacheka zonke indawo amatende lawo babehlezi kuwe, kwachekwa kwangatholakala lezi izithixo ezifunwayo. Kuthiwa kodwa kukhona lo wesifazane wayeyigugu likaJakobe ayemsebenzele for 14 years. Umuntu wesifazane, ngoba umuntu wesifazane akatholakali mahala, akatholakali mahala. Wasebenza 14 years ukuze athole lo wesifazane. Kwaqale kwathiwa 7 years. Emva kwa7 years bamkhwabanisela, ngoba qala umakoti wayelethwe ebusuku, bamlethele ebusuku udadewabo omdala, hayi lona kade emkhethile. Umethi uyaphaphama ekuseni, uthola ukuthi lo muntu abamnike yena akuyena lo kade emkhethile. Usebuyela kumkhwe wakhe uthi, hawu umkhwabanisele, mina bengifunelwayo. Uthi hayi, lana kuqala omdala qala ashada, akashada omncane ngashadile omdala. Kusho ukuthi usazophinda usebenze omunye 7 years. Wajuluka-ke, ejulukela isithandwa sakhe lesi uRachel. Lithi iBhayibheli lami uRachel uyena owayentshontshile izithixo zikaLabani uyise, wahamba nazo. Uma kuyise seyifuna, lithi iBhayibheli lami, wahlala esihlalweni ayehlezi kuso, kuthiwa yisekameli. Wahlala, sengebo sasenziwe ngey'khumba zekameli, wahlala kuso. Wayesetshela uyise ethi, hayi ungakhathazeki baba, ubona nginganyakazi la ngihlezi khona, ukuthi isimo sabesifazane sikimi. Kodwa iBhayibheli leli libeka ngokuthi the custom, imkhuba yabesifazane ikimi. So angikwazi ukusukuma la ngoba imkhuba, kanti uhlezi phezu kwezithixo. Uma abantu ababizwa ngegama likaJesu bekhethile ukuyezweni lakubo, badinga bahlukane nezithixo ezifihliweyo. Uma uqhubeka nale ndaba kaGenesis chapter 35, usethi uNkulunkulu kuJakobe abahambe-ke ayomenzela umhlatshelo amkhonze. Lapho abonakala khona kuye ngesikhathi ebalekela umfowabo, la wabona khona umkhwelo osuka emhlabeni ofika ezulwini. Wabona ingelosi zehla zenyuka kuwo, kuthiwa akaye khona-ke ayokhonza uNkulunkulu. Usethi-ke uJakobe kuverse 4 kunumber chapter 35 kaGenesis, uthi, lahlani onkulunkulu babezizwe, lahlani, ngoba kukhona izinto ezenziwayo uma uyokhonza uNkulunkulu. Ingakho abazalwane
kuthiwa bayisizwe esingafani nezinye izizwe, nemikhuba yabo ayifani nemikhuba yezizwe. Lithi iBhayibheli base beqala-ke babuyiswa uNkulunkulu babezizwe, kuthiwa abanye babekhona ezandleni zabo ey'hlakaleni, bakhumula ikhumba, bakhumula intambo, bakhumula amarabha amnyama, zonke izinto amabhengela babekufakile ezandleni zabo okwakuwonkulunkulu babezizwe ababehamba nabo. Lithi iBhayibheli bakhumula namacici ababewafakile endlebeni zabo. So uyabona ukuthi ziningi izinto ezulwini ezaziwa njengezithixo abantu abahamba nazo. Nanamhlanje uyamangala uthola ukuthi ebandleni kudlelisana ngawo amacici, abanye bafaka amancane, abanye bafaka omasonga amakhulu. Izona zinto okudleliselana ngazo, kanti iy'thixo zabezizwe. Ngiyafisa ukusho ukuthi noma iBhayibheli lingachazi ukuthi lona owayekade efihla iy'thixo zakhe, elithi iBhayibheli wayethe uJakobe umuntu zitholakala kuye angeke asinde, asizwa lutho la kuchapter 35 ukuthi naye wabakhipha labo uNkulunkulu ayekade bathathe ekhaya bantshontshile. Asizwa, siyezwa kona ukuthi baletha onkulunkulu babezizwe. Lithi iBhayibheli wabafihla wabathukusa esihlahleni se-oki uJakobe, kodwa sizwa kuqondana nalo ohlale phezu kwey'thixo, wathi usemkhubeni yabantu besifazane. Ungazi ukuthi kuyimkhuba abantu besifazane ukuhlala phezu kwey'thixo. Lithi iBhayibheli lami uma sekudluliwe ukhonza uNkulunkulu, engathi wayeyithwele yena lo ofihle iy'thixo, kwafinyelela la edinga atete khona. Lithi iBhayibheli umeteta ama-midwives emlekelela ukuthi abelethe, wabeletha, bamtshela ukuthi uthola ingane yomfana. Kodwa lithi iBhayibheli yena akabange sasinda, wafa ebulawa zithixo leza ey'ntshontshile. Ayikho into ebuhlungu emhlabeni njengokuthi abantu bakhonza uNkulunkulu behamba nezinto. Sengikhumbule enye indaba yenye intombazane ephenduke sise-Maritzburg ngo-1995. Le ntombazane yayinikela kuJesu. Uma isiyinikelile kuJesu kwaqhubeka-ke sasagcina sesisebenza nawo nasemvuselelweni. Kwaze kwafika isikhathi la ithola khona umshado. Ishadwa ngabantu bamabandla lawa ngaphandle. iBhayibheli libekile lathi ningaboshele ejokweni linye nabangakholwayo. Kodwa uma bathi abantu bayakholwa basindisiwe, awukwazi ukuba nezwi, ngoba uyakwazi ukuthi abantu bonke basindisiwe, basindiswe nje bakusindiswe nina. Kwake kwenzeka lokho abafundi bakaJesu behlangana nomunye umuntu okhipha amadimoni ngegama likaJesu njengabo. Batshela uJesu bathi simthulisile, sathi akabayeke ukukhipha amadimoni ngegama likaJesu. Uthi uJesu hayi nenze kabi, abangamelene nani banathi. Kusho ukuthi ngenxa yaloko yashada-ke le ntombazane, sazi lokho ukuthi banathi ngoba bakhuluma ngensindiso. Uma sishadile sekuyahlangana nayo, seyifana nesihlahla sikakhisimusi. Awu ntombi, sesihlale nawe isikhathi esingaka, wafana nesihlahla sikakhisimusi. Hayi-ke inomusa-ke ihlekele,
kudlule kanjalo. Kwahamba ke isikhathi ke thola ingane lapho kulowo muzi zonke into zaqhubeka kahle. Sekuthi ekugcineni sekuyavela ukuthi la yangena khona uJesu wayengekho ngasisona isisekelo. Izinto ke ibheka phezulu. Uma sekonakela izinto angazi yona kwenze kanjani. Yagcina seyihamba ngewheelchair. Ihlaselekile ngendlela ukuthi ayisakwazi ukuyihambela. Uma kwenzeka ibuya iza kithi ngithi ngiyayibheka ngithola ukuthi hayibo lengane noma ngabe ihlaselekile kodwa inkinga enkulu ekhanda layo seyinenwele zabantu abafileyo. Ekhanda layo seyenze ama-dread, yenza izinto ezinye ongazazi. Siqale phansi sizama ukuyilungisa ukuthi intombi uma uzoma noJesu yima isinkulunkulu. Uma ufisa uJesu akuhlangabeze yima isinkulunkulu. Ngoba uma ngenye indlela uJesu akakwazi ukulwa izimpi zakho. Uma uya eBhayibhelini encwadini kaJeremiya chapter number 7 kukhona amazwi akhulunywa umprofeti uNkulunkulu ekhuluma naye. Uverse number 16 uthi wena ke ungakhulekeli laba bantu, ungabaphakamiseli ukukhala nomkhuleko, ungabanxuseli kimi ngokuba angiyikuzwa. Bese qhubeka, awuboni ukuthi benzani emizini yakwaJuda naseyitaladini zaseJerusalema na? Aqhubeke kuverse 19 athi abantwana batheza izinkuni, oyise baphemba umlilo, abesifazane baxova inhlama ukwenzele inkosikazi yezulu amaqebelengwane. Kusho ukuthi imndeni yabantu abakholwayo ihlangene ukulandela abanye onkulunkulu. Imndeni yabantu ababazi uJesu sebelingisizwe benza lento esiyifundayo. Ingane ziyatheza inkuni, obaba babasumlilo, omama bayaxova, kwenziwa ukudla konikelelwa iThixo. Elithi iBhayibheli lami bazihlanganisa noBhalpheyori, badla okuhlatshelwa iy'thombe, kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Izinto ey'ningi esihlangabezana nazo ukukhumuka, singabi lolu hlobo lesizwe akhuluma ngaso uHamani. Athi khona abantu abayisizwe esihlakazekile abamkhuba yabo ingafani nemkhuba yezwe. Lithi iBhayibheli lami bathululele abanye onkulunkulu umnikelo okuphuzwa ukuba bangicunule. Ngoba umukhonza abanye onkulunkulu uyamcunula lolothe ungabi nabanye. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Le ntombazane ke ngikhuluma ngayo kwadinga ibuyisane nenkosi, ilungise indaba yayo. Ngiyanixoxela egameni likaJesu, uma seyilungisa indaba yayo wayisukumisa uNkulunkulu ku-wheelchair, noma yaqale yahamba ngama-crushes, emva kwaloko yagcina isigijima njenganami nawe wena ophilayo ogijimayo.
yasizakala kodwa ilungisa indaba yayo, yalahla uNkulunkulu. Babezizwe bakhona le ndoda elandelayo erepresentwa njengo Labani laphana Genesis 30, ethi pho uma wena usulangazelela nokulangazelela izwe lakini, webeleni ithixo zami. Yini ube nonkulunkulu abanye? Yini uNkulunkulu wayivusa ke njengixoxa nawe, iyaphila, iyasebenza. Lento engiyixoxa ifana nomlando ukuthi yahlala ku-wheelchair ngenxa yegama likaJesu. Uma ilungisa indaba yayo noNkulunkulu yalungisa indaba yayo noJesu, uJesu waphinda wenza isimangalisi empilweni yayo. Le verse engilifundayo uma uqhubeka nalo, uchapter 7 kuJeremiya uverse 17 wakhona uthi ke bangicunula ngokuthi bathathe umnikelo bayokhonza abanye onkulunkulu. Besethu 17, kepha yimi abangicunulayo yini, usho uJehova, akusibo. Buze bujabe ubuso babo na. Ngalokho isho njalo iNkosi uNkulunkulu ithi, bheka, intukuthelo yami nokufutheka kwami kuyakuthululwa kule ndawo phezu kwabantu naphezu kwenkomo nako konke kuyakuthululwa. Uthi kuvuthe umlilo kungacimi. Uma ubona kunolaka emhlabeni, abantu basuke bekhonza onkulunkulu abanye, uNkulunkulu adedele ulaka, enze isiqiniseko sokuthi uyabayeka. Leyo nto athi ezobakhulula kuyo angakwazi ukubakhulula, abayeke bacindezelwe yiyo. Kuke kwenzeke enye indaba khona la ezweni lakithi. Khona umzalwane uhambe shumayela, manje ashumayeleke bese kuba khona intombazane ezinikelayo kuJesu. Le ntombazane eyinikela kuJesu iyinikela ihlaselekile. Isizathu sokuthi iyinikele ukuthi ifisa uJesu ayihlangabeze. Angiyibonanga ngaleso sikhathi, kodwa ngezwa kushiwo kuthiwa ibolile unyawo. Uma kibolile unyawo esinikela kuJesu. So ngelinye ilanga ngiyadlula kule ndawo, lona ushumayelile usezama ukungixhumanisa ngayo nayo ngocingo ukuthi asithandaze. Inetwork iyayihlupha. Mangithi ngifuna ukuzwa kahle ukuthi inikele kuJesu noma cha, ngithola ukuthi asizwani. Ekugcineni ke ngigcine sengithandaza nje. Uma sengithandazileke kudlula isikhathi ngoba abasibenqumile odokotela vese ukuthi bazoyinqamula umlenze, bazoyisaha. Kudlula isikhathi ke ngizwe ukuthi hayi bayisahile odokotela umlenze ngasedolweni. Hayi ke kudluleke lokho, ngenhlanhla igcineke seyifikile enkonzweni, seyisahiwe umlenze. Uma ifike enkonzweni angitshele lo ishumayezile ukuthi hayi uyena usibanibani lwa, ngifike naye usihamba ngama crashes. Cha ke qhubeke ngelinye ilanga enkonzweni umoya ingcwele abeke ukuthi asithandazele abantu, siyabathandazela. Kwesinye isikhathi senza mass prayer, kwesikhathi babe kwizandla, athi ngalelo langa babe kwizandla. Kanti iNkosi ifuna ngikwazi ukufinyelela kuyona le ntombazane ngixoxe nayo. Bese sibeka izandla, yona yayihlezi kusofa. Mase ngifika ke kuyona lapho kusofa, sithi ukuxoxa nje amaminti ambalwa before ngithandaze. Mangixoxa nayo kuvela ukuthi
yayinikela kuJesu. Njengoba yayinikela kuJesu umlenze ungakanqunywa. Manje sewunqunyiwe. Masixoxa nayo ithi intombazana hayi ukuthi baba noma ngangiyinikele kuJesu kodwa angiyekanga ukuqhubeka nalona wengithembisa umshado. Ngaqhubeka ngamnika umzimba. Ngithi ke mina kuyo uma phela sithandaza wena unika indoda umzimba ingakushadile. Ila kuvela khona lelizwi lenkosi lithi ungabakhulekeli laba. Ungabaphakamiseli umkhuleko ngoba mina uNkulunkulu ngeke ngizwe. Ngithi mina that is why noma sathandaza kodwa kwaqhubeka isimo ngendlela esasiqhubeka ngayo. Ngixoxeke nayo kuphinde ke sikhuleke bese siyahlukana. Kudlule insukwane ezithile. Yona le ntombazane ingifonele ingitshela ukuthi bathe odokotela ngoba yayizwa ubuhlungu kubona umlenze lo osusahiwe. Bathe odokotela icancer seyidlulile lapha kade bethi bayablock khona. Seyingehla seyidinga iphinde iyokhathwa futhi okwesibili emlenzeni. Cabanga ke ngwavese kuselithanga. Kuthi bazoqhubeka kangazi bazokhatha kanjani. Uma ngixoxa nayo ngithi kuye wesisi njengoba kwenzekile bazama ukuvimba ukuthi upoison ungaqhubeki bakhatha kodwa sewujampile amadimoni lawo. Wena yima noJesu. Musavuma manje ukuthi bayokhatha okwesibili. Besithi ukuzindazindela ke ingayi ukukhathwa. Kusho ukuthi kodwa ixakekile. Ipain ikhona. Igcina isibuyele khona. Mifika bavele bayitshela ukuthi hayi icancer le seyigcwele umzimba wonke wayo. Kusho ukuthi vese abasakwazi ukukhatha njalo bethe bazo amputate ngenhla ngasethangeni abasakwazi. Sigcwele umzimba wonke. Manje into engihlekisayo ke le ndaba yokukholwa yakingimangaze njalo. Seyiyafika ke enkonzweni emva kokuthi kade sesithandazileke nayisho kona lo ukuthi bathi ikhenza igcwele umzimba wonke. Sengime ebandleni ngiyamemezela. Ngithi mina hawu nange lo ntombazane bathi ikhensa seyigcwele umzimba wonke kade bethe bazonqamula ngenhla kwalana kwedolo futhi kodwa manje sekugcwele asekho indawo la bezosika khona. Ngithi ke mina uma kukhona isimangaliso uNkulunkulu afuna ukusenza uyakadedela isimo sibe njalo kufika lapho odokotela bengakwazi ukusiza khona. Sengithi ke njengamanje uJesu ufuna ukuyibonakalisa. Le ndaba engiyixoxayo ukuyibonalisa kaJesu yake yenzeka. Uma ufunda incwadi kaJohn chapter 9 khulunywa ngomuntu elithi iBhayibheli wayekade ezalwe eyimpumputhe. Abafundi bakhe babuza into eyodwa bathi kona bani njengoba azalwe eyimpumputhe abazali bakhe abona noma uyena owona na. uJesu yaphendula uthi hayi akonanga abazali naye akonanga kodwa lokhu kwenzekile ukuze kubonakaliswe imisebenzi kaNkulunkulu. Kukhona izinto esihlangabezana nazo ngoba uNkulunkulu efuna ukukhazimuliswa ngazo. Ngisho njalo ke bandleni sesiyahlukana ke nabazalwane. Kuyaqhutshekwa ke nanku sengena isimo se-lockdown. Sesiyavalelwa ke asakwazi ukubonana. Into engiyithandayo ngoJesu, uJesu ongavalelwa. uJesu okwazi ukungena kuvaliwe. uJesu ofohlayo.
ngolesihlanu lolwa izolo ngifonelwa yiyona le ntombazane odokotela basebethi icancer igcwele umzimba wonke. Yangifonela uLwesihlanu lolu nje esisuka kulo. Ithi baba Madlala ngifisa ukukufonela, ngifisa ukukhuluma nawe. Mina ngicabangeke ngoba khona ilanga eyake yasho ngalo kumina yathi nawe baba ngiyesaba ngaze ngacabanga ukuthi akusho ukuthi ibona ukufa sekuleduze. Ngiyesaba ngiqinisa ke ngokwezwi lenkosi ukuthi lithi iBhayibheli ungesabi. Okwesibili thina sifi, umuntu okholwayo akafi nakancane, ungakusabi ukufa. Ngiqinisa ngiyakhela kuJesu. Yabamba amazwi kaNkulunkulu. Manje ke siyangifonela ke lo Lesihlanu ithi kimi baba Madlala kade ngiyile ngiyocheckwa njengoba icancer bethi igcwele umzimbeni. Ithi baba Madlala angikholwanga ireport uma benginika odokotela. Yayingezi kimi ireport baba Madlala, kwadinga ngiyidlulisele kudokotela kuyena wayengithumelile. Uthi kodwa ke ngoba bengavalile ngayibona, I couldn't believe it ukuthi ithi report akukho ne trace. Uthi kodwa ngabe ngabona actually ngifunde kabi, angivale le report ngihambise kulabo obebengithumele khona. Uthi ngempela uma sengibanikile ireport ngase ngiyabuya ke ngayiyela ekhaya. Uthi ngifonelwa udokotela engitshela ukuthi ndodakazi ayikho itrace yecancer egazini lakho. Akekho umuntu ongenza lezi zinto ngaphandle kaJesu. Akekho umuntu okhulula ngalolu hlobo. Akekho umuntu ophilisa ngalendlela. Cisho empilweni yami sengiyibonile izinto eziningi uNkulunkulu ezenza, kodwa ngilokhu ngimangala usuku nosuku ukuthi kanti Jesu njani lo mntwana into eyenze akwazi ukusizakala this time. Noma engasizakalanga eqaleni bamsaha, kusho ukuthi uye wama njengokusho kwezwi, wafunda ukuvala imilenze, washaya social distancing, wathi qhela mfana qhela. Umeqhela umfana wasondela uJesu. Ngoba abantu abaningi baxakeka kanti baxakwe yikona ukuthi baxabene noNkulunkulu. La encwadini kaDuteronomy chapter 32 malikhuluma ngabantwana baka-Israyeli, lithi iBhayibheli uNkulunkulu waba sefeni lapho babedla khona ubisi. IBhayibheli liyachaza ukuthi olwezimvu, olwembuzi, olwenkomo, lithi iBhayibheli badla bese lithi baze bakhuluphala. Bese verse 15 wakhona chapter 32 lithi iBhayibheli uIsrayeli wayesekhuluphala, lisebenzisa igama ke lithi Jeshurun. Wakhuluphala bese lithi usukhuluphele, uzimukile, uchachambile. Wayesemshiya uNkulunkulu wamenzayo. Abanye abantu isibusiso sokuphila sibenza balahlekelwe yinto uNkulunkulu abebanike yona. Wamshiya uNkulunkulu owamenza, walidelela idwala lensindiso yakhe, bamvusela umhawu ngawo uNkulunkulu babezizwe, bamthukuthelisa ngezinengiso zabo.
Ngiyabona nje asihlangene nesimo lesi esikhona kulesi sikhathi esenze sivalele endlini secorona. I-virus le. Ngiyafisa ukusho ukuthi hayi amaZulu awajabulile. Awajabulile ngathi sabazalwane. Ngoba sifana nezwe. Sihamba nezithixo njengoRachel umkaJakobe. Khona izinto esingafuni ukuyilahla noma izwi lenkosi lithi asiyilahla. Bamvusela ke umhawu. Ngawo uNkulunkulu babezizwe bamthukuthelisa ngeinengiso. Uverse 17 athi bahlabela amadimoni. Ngifisa ukukutshela wena olalela ukuthi uma usaqhubeka ukhonza abaphansi, abantu abahlabelayo akubona uNkulunkulu kodwa uhlabela amadimoni. Kusho izwi lenkosi. Amadimoni angesibo oNkulunkulu. Abanye babathukuthela bathi ushushu baba uyidimoni. Asishonga ukuthi baba wakho uyidimoni. Kodwa wena uma uhlaba uthi uhlabela ubaba wakho osewashona ongadli. Abanye bazibahlabelele ngiyawuthanda lo mhlabelelo kakhulu hlatshelelwe nayiZayoni. Othi abalambi, abasomi, abakithi, abasweli bayaluswa oyimvana. Kodwa ngelinye ilanga babone bona laba babethi abasalambi sebeyohlaba. Lithi iBhayibheli bahlabela amadimoni. Thina sikholwayo siyayidla inyama. Uma unenkomo ufuyile uyahlaba noma unezimvu kodwa uhlabela abantu abangekho. Uma uhlaba usufuna ukudla wena nezingane zakho. Kodwa la lithi iBhayibheli bahlabela amadimoni angesibo oNkulunkulu. oNkulunkulu ababengabazi. oNkulunkulu abasha abasanda ukuqhamuka. Ababengasatshwa oyise. Labo oNkulunkulu abakhonzwayo kulesi sikhathi. Kukhona enye insizwa noma ubaba adesihlala naye enquthu. Sehlala eNyukhasela. Manje lo baba akakholwa. Ubaba nje oyiphilelayo. Usehlangana nomunye kwabazalwane esikhonza naye. Uyambona uthola ukuthi ufaka isikhumba sembuzi sisuka esihlakaleni sesofika endololwaneni. Hawu uyababaza lona esikhonza naye uthi hawu mfowethu. Eziningi kangaka ikhumba uthi lo munye ungabanga umsini ungakhulumeli phezulu. Uthi lo munye yini? Uthi hayi lokhu isikhumba zembuzi eyodwa. Ngiqobe nje isikhumba sembuzi eyodwa ngasifanga sigcwalisa la. Ukwenzelani mfowethu? Hayi abantu abangayifuni lento enishumayelayo ngiyababamba. Hawu kahle. Ubabamba kanjani? Ngiyababamba. Vele ngibatshela ukuthi ngizobabuyisela abadala. Angathi abazubona noma babuyile noma babuyanga. Uthi ke bese ngibatshela ukuthi bayokwenza umsebenzi. Mina ngibiza imali yami engiyifunayo. Ngibatshela ukuthi ngibabuyisela abadala. Uthi ngoba bayifuni lento yeni. Abantu abangamfuni uJesu bayabanjwa. Abanye abaningi emakhaya abo bamfuna uJesu kodwa kuneziphambano ezishayiwe uma ungene endlini zabo. Inyanga ezibabethelelayo ziyezisho zithi lalela wesiphukuphuku ndini. Ngizoyidla imali yakho. Bese kodwa ichaza inyanga ukuthi usizo kodwa lakho uyolithola esiphambanweni. Ishaya inkuzimalanga esiphambano. Umuntu melokhe ebuka abona isiphambano esishaya wathi awuthi kubethelwe kanti inyanga ibimtshela ukuthi wena uyisidomu. Mina ngidla imali kodwa uma ufuna usizo lusesiphambanweni. Esiphambanweni sikaJesu.
Fisa ukukutshela mntaka baba ukuthi balekela kuJesu. Balekela enqabeni. Balekela kumuntu ophilisayo. Uphile njengalabo abahlakazekile. Abantwana bakaNkulunkulu abaphila behlukene nezwe. Ungalingisi lelizwe. Ungalingi ulingise. Khetha kona ukuba isiwula. Khetha kona ukuba isiphukuphuku. Khetha kona ukuba umuntu ofana nodeliwe. Ngimbonga uJesu ngevangeli. Nginomngani wami omunye odala. Manje lo mngani wami sibuye sivakashelaneke naye. Ngelinye ilanga kuyangimema ngize kuye. Mase sifika lapha uyaxoxa nami uthi awumfundisi ngangikuhleka ngesikhathi uyinikela kuJesu. Sasina elaboratory before hamba ukwenza medicine. Uthi ngangikuhleka ngithi uyisiphukuphuku. Uyeke intombi zinje ingane zabantu. Mina ke ngase ngiqhubeka nazo ezishoyena ke. Uthi ke ngazizalisa ngangazondla ingane, ngangayifundisa, ngangenza lutho. Uthi ke manje seza amadoda kodwa ke azilutho. Uthi ke ziyangivakashela ngikhotha amazwi akhe zizobona ubaba. Uthi mayifikile umuntu ezongibona afike emnandi edakiwe. Uthi bese ngitshela ukuthi ngazalwa wena wangangenzela lutho. Awungondlanga, awungifundisanga, awungenzelanga lutho, ngakho ngudoti njengoba nginje. Uthi bese khipha isibhamu angangikhombi ngaso asibeke nje eceleni. Angitshela ukuthi ucela imali athi 10,000. Othi ngicabanga ukuthi angikwazi ukombopha. Angikwazi ukuya emaphoyiseni. Angikwazi ukwenza ukuthi lento angitshele yona iyiqiniso. Uthi ngihambe ngiyo withdraw imali ngimnike yona ahamba ayodakwa ngayo. Uthi ke ngithi ke kwena baba Madlala wazisiza ngokuyinikela kuJesu. Bese ethi kimi ukuba ngiyakwazi ukuhlehlisa ikhasethi lempilo ngabe ngiyalihlehlisa libuyele emuva. Uthi kodwa likwazi ukuhlehla. Ngifisa ukukutshela wena ophilayo. Uthi musu uqhubeka wenza imkhuba ozokhala ngayo kusasa. uJesu omenyezelwayo, uJesu othethelela izono, uJesu othi naqelani kimi anganenzela. Kuyona-ke le ncwadi kaDuteronomi ngeqe ngiye ngale kuverse 37 ukuthi uNkulunkulu uyakuthi baphi onkulunkulu bakho uma wena sewuhlangana nosizi, uhlangana nezinto ezikuxakile, uhlangana nokuhlupheka, uma usukhala uthi baphi onkulunkulu bakho, liphi idwala ophephela kulo, baphi labo onkulunkulu ababedla amanoni emhlatshelo bephuza newayini lokunikelo wabo ophuzwa na. Bese 238 mabavuke banisize babe isivikelo senu. Manje uma uthandaza kwaNkulunkulu abafana noBhali abangezwa, uthi uNkulunkulu musukhala kuye athi vusa bona labo owakhetha ukuthi uzihlanganise nabo. Ingakho bengicela ukuthi usenethuba yenza isiqiniseko sokuthi uyabuyela kuJesu. uIsaya uyamemeza kuchapter 55 uthi we nina nonke nomileyo hozane emanzini
nane ngenamali ozani nithenge ngaphandle kwemali. Abuza athi nichithelani imali yenu kukho ongasizi na, kukho ongesisoni isinkwa na, nichithelani imali yenu kuloko. Abantu abaningi makufinyelela lapho makukhulunywa ngokuthi nichithelani imali yenu kukho ongesona isinkwa, bacabange ordinary food, lokho kudliwayo nje abantu. Fisa ukuchazela kancane ukuthi ngokweBhayibheli uJesu lithi iBhayibheli ngelinye ilanga ehamba kwaqhamuka owesifazane waseKhenani noma wabezizwe. Lithi iBhayibheli wamemeza emva kaJesu. Umemeza lo wesifazane uJesu wamziba wangamphendula. Waqhubeka wamemeza, abafundi bakaJesu sebeya kuyena uJesu bathi hayi Nkosi, lo wesifazane usibangela umsindo, ngixoshe. uJesu wayesema ke endleleni ayehamba, ngoba manje sekuthiwa kamxoshe lo wesifazane. Weza lo wesifazane wazoyiphonsa enyaweni zikaJesu. Leyo ndaba kuyatholakala kuMatthew chapter 15 so verse 22. Lithi iBhayibheli lami uma sefikile lo wesifazane eyiphonsa enyaweni zikaJesu ekhalela uJesu, uthi ke uJesu kuye, angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisiphonse ezinjaneni. Umbiza ngenja. Lo wesifazane uthi, Nkosi, nezinja ziyaqosha imvuthuluka, crumbs, imvuthuluka ewetafuleni labanikazi. Angifuni ulofu wonke, angifuni neslice sonke, kodwa imvuthuluka ewetafuleni labanikazi. Uthi uJesu, kukhulu ukukholwa kwakho mame, makube kuwe njengokucela kwakho, njengokufisa kwakho, njengokukholwa kwakho. Akube kuwe, kusho ukuthi isicelo sakho uyanikwa sona. Uvumile lona ukuthi uyinja, wathi kodwa ngiyinja yakho Jesu. Ufuna lesi sinkwa sabantwana. Bengifisa ukuchaza leli phuzu lokuthi isinkwa sabantwana kuphiliswa. Isinkwa sabantwana kuphiliswa. Uyena uJesu othe ungamanzi okuphuza, wathi uJesu uyisinkwa. Ngifisa ukusho ukuthi isinkwa sabantwana ilungelo lakho umntwana kaNkulunkulu ukuthi uhlale uhealthy, uphilile. Isinkwa lesi into ya everyday, ukuhlala uphilile. Ingakho uIsaya ethozani, ningachithi imali yenu kukho kungesona isinkwa. Sengizokhuleka, ngiyacela wena olalele, thatha isinqumo ngegama likaJesu ukudela uNkulunkulu, udele impilo yezwe, uqhubeke ume njengokusho kwezwi lenkosi. Ungalithandi lelizwe nezinto zalo. Thatha uJesu, zonke lezinto ezikhalelayo zizoxosha, zizokulandela. Kodwa vuma leli gama likaJesu, bese uthola isinkwa sabantwana, ukuphiliswa. Igama likaJesu liyakhulula. Fisa ukuthandaza nawe. Uma ukhona ulalela uxakekile, ilanga lakho lokuphiliswa namhlanje. Kodwa lahla onkulunkulu babezizwe. Dela nquma ngempilo yakho, ukuthi noma kwenzekani ngiyadela, nginamathela kuJesu.
uzombona uJesu lona ophilisa abantu kwi-cancer, lona osukumisa abantu kuma-wheelchair, uJesu ovula amehlo empumputhe, uJesu wenza izinto akakajiki, nguyizolo, kuyenamuhla, kuyenaphakade. Sengiyakhuleka baba wethu ongcwele ngegama likaJesu waseNazaretha, siyabonga baba ukulalela kwabantwana bakho, siyabonga izwi lakho litshale njengembewu empilweni zabo, lithele ithelo, likwazi ukubahlangabeza nokubakhulula, ngoba bona bayisizwe esahlukile ezizweni, nemithetho yabo yahlukile. Benze Moya Ngcwele baphile ngezithembiso zakho, bahlangabeze Moya Ngcwele, philisa abagulayo, khulula ababoshiwe, imimoya bacindezele, abaxakekile, inhlobo zokuxakeka ezahlukene bakhulule kuzo. Ngiyabonga baba ngegama likaJesu ngokukhulula nangokuphiliswa kwabo ngoJesu waseNazaretha, amen.